indaba yami enkulu nayo kwezindodana izolanda imphefumulo uzoyizwa kahle le ndaba. AmaKorinto okuqala chapter 15 verse 47. Umuntu wokuqala waba inhlabathi, ile nyama okukhulunywa ngayo. Umuntu wesibili ungumoya wavela ezulwini kuNkulunkulu. Loyo kusuyo wala emhlabeni fanele abuyele ekhaya kubo ezulwini. Ingakho noma kuthi u6 feet down ningangibamba izandla nenyawo nithi nongifaka phakathi ningqibe noma ngangikasket noma ngakuyidom, kodwa within 30 minutes nithi hayi ake siyombheka ukuthi ukhona yini. Niyofica lenyama ngoba yala kodwa lwasezulwini akahlale enhlabathini usephumile. Kade hlala kuplot ehlala khona ebehlala enyameni. Umphefumulo ngeke ushiye phezu kwethuli. Umphefumulo ngeke uthathe uthi uyobeka ekhaya. Ungilalele kahle.